Sanibonani. Kubafowethu ke angibingelele eqala. Assalamu alaikum. Ukuthula kube kini nonke. Kubafowethu ke laba abawofakazi bakaJehova. Ngithena okwamanje ngisamile ngamaKristu namaNazaretha. Hayi ngoba sengiqedile ngabo. Angaqedi ngabo. Akupheli kuningi. OkwamaKristu nokwamaNazaretha kuningi. NokwamaRoma inqwaba kupheli. Kodwa kwamanje ngisebusy ngaba Jehovah's Witness ngoba nabo bayadinga ukuthi nabo balazi iqiniso. Ngoba nabo bayayifanela nje namaNazaretha namaKristu. Abazi lutho kwabona ngenkolo yabo, abazi next. Njengoba amaNazaretha engazilutho ngobuNazaretha namaKristu engazilutho ngobuKristu, nama-Jehovah's Witness ofakazi bakaJehova ama-Watchtower awazi lutho nawo ngobufakazi ngobu-Watchtower, abazi next. Lalela, bathi bona incwadi kaIsaiah 43 bese uya kuverse 10. Lalela ke lesiphukuphuku lesebhune sababhayizisa abasibiza ngoCharles Russell. Uyo phela umuntu waqala ubuWatchtower loyo, uCharles Russell. Kwase kulandela ke manje uCharles Russell akathanga ubuWatchtower, wathi iRussell's White Seventh Adventist. Kwathi ngo-1931 washona lo Russell uCharles, kwase kungena uJoseph ulokuzana uRutherford. uRutherford waseyishintsha ke manje seyenze yakhe ke manje, wathi manje ama-Watchtower. Uyayibona ke, angikho ke lapha, angikho emlandweni wabo, ngiseyinkolelweni zabo. Lalela ke bathi uIsaiah 43 verse 10, lalela ukuthi ithini. Ithi nina ningofakazi bami, ningofakazi bami usho uJehova, nenceku yami engiyikhethileyo, ukuba nazi ningethembe niqonde ukuthi nginguye. Ngaphambi kwami akwenziwanga uNkulunkulu, ngasemva kwami akayi kuba khona. Bathi ke ingako bona beofakazi bakaJehova bakhotha incwadi ekhuluma ngama-Muslims, bayithatha bayenza eyofakazi bakaJehova. Le ncwadi ikhuluma ngama-Muslims. Ngizokuprovela ukuthi why ngithi ikhuluma ngama-Muslims. Khumbula ukuthi ama-Muslims yibona bodwa abantu abakhuluma ngobunye bukaNkulunkulu, abakhulumi ngoNkulunkulu abaningi. Ama-Watchtower athi uNkulunkulu uziqu zimbili, abamfaka umoya oyingcwele. AmaKristu athi uziqu intathu, namaNazaretha. Hayi, ngiyawasukela amaNazaretha, abamaNazaretha abaningi inqwaba, ngiyawasukela. AmaKristu athi uziqu intathu, namaNazaretha ayavumelana nabo, okodwa eloku enawabo amaNazaretha benababo uNkulunkulu. Angikho ke lapho. Athi ke ama-Watchtower uziqu zimbili owama-Watchtower. Okay, lalela ke. Ngithi mina le ncwadi le uIsaiah 43 verse 10 ikhuluma ngama-Muslim, ikhuluma ngamaSulumane. Ngaphambi kwami akwenziwanga uNkulunkulu, la ilaha illallah. Angithi yezwa, la ilaha illallah, akekho omunye uNkulunkulu. Isho njalo lencwadi. Yiwo ngithi ikhuluma ngani? Ngama-Muslim. Nangasemva kwami akayi kuba khona, nasemva kwakhe umdali akekho omunye uNkulunkulu ozoba khona. Labo uNkulunkulu laba bakhona manje aboSathana, ama-Satanism, oNkulunkulu boSathane. Nongizonda ningizondela iqiniso kulungile. Lalela ke 11. Mina nginguJehova, ngaphandle kwami akekho umsindisi. Nalabo abathi uJesu uwumsindisi bangabaqambi manga. Uyabaphikisa umdali kule verse uthi ngaphandle kwakhe akekho umsindisi. Ngimemezele, ngisindisile, ngizwisile, kungakabikho uNkulunkulu wabezizwe phakathi kwenu. Yebo, ningofakazi bami usho uJehova. Mina nginguNkulunkulu, yebo, kwasendulo nginguye. Akekho ongophula esandleni sami. Lapho ngisebenza, ngubani ongangivimbela na? Yingakho ngithi le verse le ayikhulumi ngama-Watchtower kodwa ikhuluma ngama-Muslim, ngoba yiwona kuphela ama-Muslims akhuluma ngobunye bukaNkulunkulu. Yiwona kuphela ama-Muslims athi akekho omunye uNkulunkulu onelungelo lokukhonzwa. So bafowethu bama-Watchtower nigejile, zamanenye incwadi ekhuluma ngane, hayi le. Akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.